7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabantu. Njalo ngomsombuluko ngo7 kuya ku8 p.m. and on Tuesday to Thursday ngo6 kuya ku8 kusihlwa. Welcome to Indaba Yesintu ngolwesithathu njalo ngo7 la sikhuluma khona yona kanye leyo ndaba ethinta isintu and angibonga kakhulu kusukela ngoMay I did ask ukuthi uthumele ama topic officers siwakhulume and I appreciate that indaba @gagasi995.co.za ungithumelele kokunye kusekubased kuma personal experiences of course just usinike context and then bese ke siyayithatha leyo topic ke siyifake on air. La kulolu hlelo masikhuluma indaba zamaphupho noma siku open line kunomuntu oyethi mayihlazelwa iphupho lakhe kuvela ukuthi ulandelwa yithunzi lokuboshwa and abanye ubeze beconfessa ngempela ukuthi they ended up behind bars beboshiwe. Kwenzekani ke ngeprocess yokuligeza ijele kukhona nanokuthi kuthi umuntu ushonele khona ngaphakathi ejele ama families kumele ukuthi enze njani kuleso simo esikanjalo. Khona ke sekuthiwa sewuphumile usuyadedelwa ngayazi kune celebration bafuna ukumukela ekhaya kunemgomo yakhona elandelwayo so to discuss that sifundisane kahle hle because izinto lezi zibalekile kakhulu le ndaba ivelile senza ifamily indaba la sasikhuluma khona ngeindaba zomuntu osuke kade boshiwe nginomakhosi udokotela ke umnikathi Dlomo dinango siyakumukela kwiGagasi. Siyabingelela Sohlaza sibingelela abalaleli ekhaya ba ku YouTube and TikTok siyabonga ukuba sokuhlelweni. Siyabonga kakhulu tuze kadokotela ke umnikathi Dlomo I have udokotela uThulebona Mnyati naye uyi-expert esintweni Mnyati. Asibingelele kumlaleli ekhaya nomlaleli obukelayo ku YouTube enhlanje nasenzansi naphesha kweyilandla ngoba iGagasi selfinyelela yonke indawo. Ithi ngale kona ke la mnikathi masikhuluma ngendaba yokuboshwa komuntu siyazi ukuthi kusuke ukuthi well uzihlungeleliswa isimilo uphila ugcina uphumele ngaphandle. Kodwa inakho yini indaba yokuboshwa komuntu ukuhambisana nesinyama thizeni? Yebo. Kakhulu futhi ingakho uthema uyindlalela le ndaba wathi sizofika nasekutheni senze njani ke manje mawusuphuma phakathi. Ngoba indawo eyijele kahle kahle akuyona indawo enhle ngokwesintu yebo uyohlunyeliswa isimilo kodwa kuyaye ivele njengendawo eminyama ivele I noma I mean not only because uthola abantu labaya mhlawumbe abanye basebenzisa imithi ukugqabela amacala nani ukuba nje sesakhiweni esinjengaleso kunenkulumo ngale kwakho ukuthi ubekelwe icala lokuthi akuyona into enhle esintwini emndenini nasethongeni ngokunjalo. Okay so nakho ke ukuba sejele sithina ngaphandle sithi sejele but kuyahluka khona umuntu osuke etokile uthola ukuthi after that mhlawumbe igcina lingathethwanga nanecala sikubopha ngabhande linye lokho noma kuyahluka kuboshwa ngabhande linye ngoba akukho ukuthi njengoba ngeke ngacacisa ukuthi lento ihamba nesinyama esiyinkulumo ngoba egameni nje lokuthi uyaboshwa kunecala eliphezulu kwakho kusukumisa idalwa ozembethe nezakini kuletha ichilo ingakho kuba nento ethi engathi ungahlanjululwa ngisho ngakuthubu yesitoksini kuphela. Sure. Mnyati ubuhlaziye namaphupho wena. Nangu udokotela uDinango esichaza esihlaziyela kahle. Khona yini impawu ongabona ngazo ukuthi ulengelwa yijele? Khona umuntu ozothola ukuthi ngempela uboshwa akhale athi ngagcina ngidedeliwe ngoba ngangenzanga lutho ngempela ngempawu zamaphupho wenzakala kwakho zikhona izinto ezibonakalayo mhlambe ezingaba indication yokuthi ke vula amehlo. Hey mthiyane nomlaleli ekhaya kubalekile ukuthi sicacise lokho. Amaphupho afika njengokuthi akunika umhlahlandlela ukuthi kwenzekani ngempilo yakho. Kodwa abantu abaningi bagcina beignore bese bangakwabheki amaphupho afika kubona one by one. Kunephupho kube khona isibonakaliso. Abantu abaningi kufanele iphupho lisuke kusene long term before into yenzeka. But isibonakaliso sekuyifinal. Ngoba sewutshela ukuthi kuzokwenzeka ukuthi wena make wa ignore ingalesikhathi ungena enkingeni. Mhlawumbe izinto engafana nani nje impawu usesibonakalisa. Uyabona uma uzophupha isikhathi esiningi uphuphe mhlawumbe omunye umuntu akine eboshiwe lapha kude mhlawumbe ikhehla lakini
uyalazi noma ulazi ngomlando mhlawumbe xoxwa ngalo ngizolenganisa uphupho eliboshiwe kodwa leli khehla uma liqeda balikhala libiza igama lakho uyangizwa ngithini leyo nto leyo isuke incike ekuthenini kunesimo la wena uhudelwa khona ebini ngoba awukwazi ukungena endlini eminyama engabe uzotoka icala lingathethwa noba utoke icala ligcine lithethiwe wagwetshwa kuyefana ngoba kusuke kuyindlela yokudestroya impilo yakho nenqubekela phambili yakho ukuze isitha sikwazi ukuphumelela masunikiwe ke iclarity ukuthi yenza sukuma uhlale phezulu kwento phela ngoba egcineni zonke izinto esuke seziza ngamaphupho so sesikusolva sezosolva traditionally ukuze yonke into ikwazi ukuthi ibe up to date ngempilo yakho bese uqhubeka nempilo. I-conversation yethu namhlanje on Gagasi FM indaba yesintu sikhuluma ngendaba nje yejele. Uma ukwazi ukufona mhlambe ungaphakathi, you have been there, kumbe khona izinto ofuna uqinisekisa kuzo, ngiya ku-invite ukuthi usifonele ku-0861 596 Mimningathi ijele ligezwa kanjani? Usixwayisile ngokuthi awuphumi nje busuzoqhubeka wenza izinto ngendlela ejwayelekile. Ade ke sewuboshiwe, sewuphumele ngaphandle, kube mhlawumbe umuntu omncane or ongenalo ulwazi. Laba ke abangaphandle efamilini ihamba kanjani process yokugezwa komuntu because uyaphuma namhlanje uyahlangatshezwa kumbe uyaphuma ayifikele iqalaphi ukugeza mophuma ejele one kufanele siqaphele ukuthi mawukade uphuma ekuboshweni awungene ekhaya ungadlulanga ukuyohlambuluka not necessarily ukuthi kufanele uze uthole isilwane cha leyo sibheka mhlawumbe usuhlambulukile ngentelezi esingayibala mhlawumbe intelezi zamathunzi zifakwe mhlawumbe nehlobo nje ngize ngiyibale ngamagama kodwa ibalulekile intelezi yamathunzi uhlambuluke ngayo ukudiliza lesi sinyama sejele then angithi usuphumile ejele sesiye emakhaya ke manje usuyobheka ukuthi ngize ngifika la ngifike kanjani kukhona ukuthi ufika lapho mhlawumbe isenzo nawe osenzile one mhlawumbe usenze kwa wena uyazibuza ukuthi akumina ke lo obengafika la ngoba uthola ukuthi mhlawumbe omunye ngokudinwa digcine senza isenze esombophisa you understand lento ithi ke manje qala phansi uzifune yayizwa lonto ngobani edalweni zakho sekukhona la uyekeleleka khona yes bakhona no depression bakhona ama behaviors abantu athize uthola ukuthi umuntu akakwazi ukucontrola mhlawumbe ienga yakho kodwa mawumuntu obuzibheka na ukuthi cha noma ngenza izinto kodwa ngiyakwazi ukusebenzisa umqondo ekuthatheni inqumo kodwa kube khona lento ekuphushayo uzugcina into oyazi ukuthi izokufaka ejele qala phansi ke manje ke niyophahla endabeni yasemsamo ngoba ukuyekeleleka uzufike kwenzeni leso senzo kuchaza ukuthi kukhona lo gcopho ezidalweni zakini amakhehla izalwazi zihlangene uyayibona leyo okwenza ukuthi nawe ugcina uphushekela ngoba idalwa zuumoya njengoba ziumoya nawe zidriver ngama emotions and spiritually 0861 596 ngikhona ke na ku Facebook ipage lithi indaba with Alex ama VN ke ngiyawathatha kulolu hlelo ku 063 sengisho inamba yama VN ithi 063839959 ngizoqala ke eRichmond khaya lehle zaca sabona khaya yebo sabona futhi omdala uyaphila kodwa hayi khamba kahle kunjani kwena hayi siyaphila simbingelele nabahlonishwa abasivakashele lapha e-studio bandla bakulalele baba yebo cha ngithi nami angicela ukubuza la noma ngicela nje incazelo la sengibone kaningi lana uthothi emndenini kunomuntu nje lo yedwa nje uloku ephuma ngene emajele uyangena aphume enza futhi into ezisabisayo uthothi izinto ezingafani naye mase kulandelwa umnyombo walezenzo zakhe uthothi sekuthiwa hayi kunekhehla mhlawumbe umkhulu wakhe o malume wakhe o u-aunt wakhe futhi mhlawumbe yabo uhlupho naye ebulala abantu entshontshe egqekeza ephuma ngene emajele so engathi wangena kuyena yabo lowo muntu loyo so ngoba uthothi abanye mase eboshiwe seliqula icala uthothi akasayikhumbuli yonke lento ekuthiwa yenziwe bese bathini bathi hayi ngoba sebuyile ukuba uyena ungqondo sibuyile esaphumile lo muntu okuthiwa wamngena so ikhona into kanjalo uma ikhona mhlambe ilungiswa kanjani all right Emnyati okay Mthiyane nomlaleli okwekhona njengamanje
okubalekile nansi into ekufuna iqondakale abona mazokhuluma ngomuntu ongenwe isidalo esasenza okubi khona la iqala khona isale emndeneni umuntu esakhuliswa ukuze igcine sim affect wabona mawuzoba nengane emthiyana noba umnyati abe nengane mayenza izinto bese kuthiwa hayi mfundisi usibani bani kusho phambi kwayo leyo ngane niyayigruma ngomanyolo walowamufi osuka kade verse ashwaneza lokho zokuyiphimisa nje leyo ngokuyiphimisa leyo nto nje kuqala kushuthi sekukhulisa nokuqala psychological ingane ke ingqondo yengane ngoba isuka isakhula mayikhula ingqondo ireceiver noba yini ikhule nomzimba ukuze ithi mayisidevelopa ngama muscles emzimbeni ingale isikhathi kizobe si-implementeka yangizwa ngithini so ke okubalulekile kakhulu ke masibuyela kulomfowethu uma lo muntu ongene ephuma ejele ephuma engene ephuma kufanele egcineni kugezwe lesidalo ngoba uthi sebesitholile siyagezwa yangizwa ngithini uma kukuthi ke futhi babona sigezeke sisuswe silahlwe eceleni ukuze lo ophilayo angaphili impilo yomuntu osadlulayo emhlabeni ebekade enza izinto ezingalungile emhlabeni ngoba kushuthi kwakhona lokho kwagezwa kwakhe engagezwa umndeni ngasagezwe laphezu kwale umuntu ophilayo ngeke asagezeka ngoba umlahla ngenxa yezenzo zakhe izwa kahle kubalekile lokho. All right, indaba unkakasi 0861596596 just to remind you we are sikhona na ku Facebook ungathumela umbuzo noma i-comment sikhuluma indaba yejele nobungozi balo nezinto kumele ukuthi ke siziqaphele ngokwesintu ave udokotela umnyadi kanye nodokotela uDlomo. Siqhubeka ne-conversation yethu sikhuluma ngendaba yejele nezinto isintu okumele ukuthi sizenziwe 0861 0861596596 inumber leyo but ke nama comments na uyawathatha on EVN but in just 30 seconds kuningi ongakusho ngo 30 seconds EVN uyithumele ku 0638399959 thatha I'll tell you just now usizo hlatshwayo ekuvukene Lady Smith mhayiso kwindaba angibingelele bahlonishwa nonke nomama nobaba cha mina ngicela nje ukuqala nje ukuqinisekisa lokhu iphupho ubaba umnyadi noma uDlomo baqinisile uma bethi ilona elimkhombandlela mina ngike ngakubona lokho kumina kodwa kimi kuvela ngokuthi uma nje ngiphupha nje ngigida nje ingoma nje ngigida nje hayi ngisuke ngazi ukuthi hawu abakwazidlodlo-ke impela ngizoboshwa show futhi lokho sengike ngakuprova ngoba kunobaba engimaziyo nje endaweni ngaphupha egida ngale ndlela exa kusathane waboshwa impela waze wagwetshwa so umbuzo wami ngicela ukuthi ngithi leyo nto leyo yokuthi iphupho liyakwazi ukuthi likuvezele noma ungeze ukuyithola ingaciseleko kodwa uma umuntu onakayo uyakwazi ukuthi ubone iphupho usuke kuyena ukugida lokhu kwamathwasa nezangoma noma ukugida lokho kusina no hayi ukugida ushamen cishe ke ubaba umnyadi ke uyawazi ushamen okay ushamen impela so ezinye zezimpawu lezi ake ngibuyela yabona mase kuthiwa uyagida so buyela kuyena ohlatshwa direct uma wena uthi mawuphupha ugida kakhulu usuku uzoboshwa uyazi ukuthi inkinga yakhe kuphi awuthakathwe umuntu uyazi kodwa inkinga yakhe sekuthenini wena ubalekela lento edingwa amakhehla kini ayephilisa into alandela wena egcineni wena uyakubalekela hawu Jehova ngicabanga ngezwe ngithini manje iyona ke into ekushaya kakhulu leyo se amakhehla mayesekudedela ke manje endlini eminyama ungazi ugcina ugwetshiwe nenhlanhla ngoba akwazi ugwetshwe mhlambe udilika jele yabona ngobe ngaba kasixoxe nawe yabo kodwa lo kufana nalo othi wamphupha egida omunye wagcina eboshwe ngempela kukhona wengakwezi kahle ethongeni nako besengenile kodwa entweni zesinto uyabona ndikisho izinto ke lezo ke kufanele niqaphele ningabantu ingakho uma kukhona isibonakaliso esifika kuwe musu ukuhlaba inhlali awuzama ukubheka uphuthume uyangizwa kahle uthola iexpect yalowo mkhakha lowo uma ungayitholanga expect kodwa hamba ungenaka uhlole kubantu abawu3
bese ukuthi abawu2 abavumelene ngalento oze ngayo uthathe bona lo phuma eceleni njenge outsider umbeke eceleni. Right, so ngakhona Hayes sizohlatshwa lokho ngiyakuxolani zenzile emlazi. Sabona xolani? Yebo kanjani? Sikhona mfethu ukwiGagasi FM uhlelo indaba. Siyaphila ukhuluma noXolani zenzile la emlazi ephilani ba. Yebo. Omelapho indabuko ngicela uku-eda nami lapho. Kuyenzeka uboshwe ngenxa yokuthi ifayila lakhe lihle phambi kwaNkulunkulu nabakini. Isona sizathu siyenza umuntu oboshwe. Omunye ke aboshwe noma engaboshwanga ukuthi azangene ejele. Aboshwe ngokuthi nje izinto zingenzeki. Ngoba ukuboshwa kundlela ziningi. Khona uboshwe ungene ejele, khona uboshwe ngokuthi izinto zingenzeki empilweni yakho. Ngoba i-standing sakho asisihle kuNkulunkulu nakumakhehla nezalukwazi zakini. Bese kuba ukuboshwa ke lokuthi ke uzungene ejele ke ufakoza Nkosi nani nani. Yes. Kodwa ke lo uma kuze kwafika lapha estage sokuthi uze ungene ufakoza Nkosi. Mase uphuma ufuna mawuphuma uphume uyogeza. Ugeze ngeqhude gezele emfuleni ohambayo. So manje kulokho kugeza ngeqhude uzobe uzenza wena noma uzodinga umuntu omelaphi? Hayi into ongazenzela wena. Okay. Bengazenzela wena nje uthola iqhude ulicelela umphefumulo qala ngoba iloko kubalekile kakhulu ulicelela umphefumulo uNkulunkulu bese uchaza ukuthi ke lo mphefumulo nje uzobe ukhipha nje ukhiphelani ngoba phela uNkulunkulu uthi asingabulali lapha kumthetho yakhe lishumi. Then bese ugeza ke. Okay. Sonke isinyama lesasejele. Ngoba mawungakwenzanga lokho oloku uphindelela kaningi gcine sekuyisekhaya kini ejele. Uyazi ngiyibonga leyo ncezulo noXolani. Imake ngibuze indaba kumele kube inkuku yesilisa kube iqhude kungabi nje noma yipi. Lo ubani ababusayo kanje. Ngoba nje yabona nje kuhlela ugobela umuntu wesifazane lapha phambi kwami nangu uyena okhipha amathwasa. Sengisho obusayo. Ubani amdala kuqala uNkulunkulu. Indoda. Angizwa. Ngiyakuphendula ngithi indoda. No, kumele kube lesilisa. Kumele kube yiqhude. Okwesibili nje mfethu because yabona nje ikole ivaliwe nje. I always encourage ama 2K ukuthi nawo awalalela. There's something uyishilo about ukuthi uzokwenza umsebenzi ngesilwane. Fanele uqale usicelele umphefumulo waso because uNkulunkulu akafuni isibulala ilwane. Yebo. Lezi esihlale sizidla mhlawumbe uyithola sise train kumbe uzovele nje uhlaba inkukhu la egcekeni. Zona asicelele umphefumulo ngoba nazo siyayibulala. Sonke isilwane esibulawayo siyacelela umphefumulo. Yingakho ubona namasulumane enohalal. Uhalal isuke siceleliwe umphefumulo lezo ilwane. Okay, so le esikuzofika uyiqala ebusha uyithole mhlambe sise train kanjena kufanele ukuthi before upheke ekhaya uqala uyibike naye. Uyibike naye. Kuba inegaba. Kodwa ke lezo buyibulala ekhaya kufanele uyicelele. Uyenzele ngendlela yakho. So leyo sokuyithenga mhlawumbe uthola ukuthi uyithenga fast food kanje isichochobalisiwe ayicelelwe le. Ngayicelela nale phela konke okudlayo siyakucelela nje. Okay. Imancane ke nanguza kweni lana. Ngizoqala kuwena mnikathi bese ngiza kumnyati. Yes, siyabonga uvo laza kwethu. Ngi 50-50 ekhamsaneni naye. Kodwa ke asizungena lapho ngicela ukumseka kakhulu especially endabeni yokuthi usuke kunesiyekelelo sedlozi usuke nezinto zakhe uziboshiwe bengisathi ngizoya kuleya point yokuthi kwesinye isikhathi if lento le isizoba ukhondolo phezulu kwempilo yakho usuke usuyekelelwe nayi idlozi ngale kwalesi sidalwa mhlawumbe ekuthiwa sasilihlo ngandlebe mengingasebenzisa lelo gama ngizomvumela ke kuloko okweqhudeke ngengiphawule kakhulu Nkosi yami ngoba ngumuntu wesifazane bekunokuchema lapho kokubulili but ke in fact I would urge you to state your points because in a world people say it's patriarchal views so now that you ababaningi abantu besifazane especially on this show abeza with indaba yesintu so you represent them njoba ula so ungabayekeleli ngiyafisa ukuzwa eastern points yakho when you say ngoba umuntu wesifazane uchaza ukuthini mayelana ne understanding yakhe ukuthi isilwane kumele kube yiqhude
ngoba uthe obana babusa umhlaba. Yes, I would beg to differ in that statement. Reason being akubona bonke abantu besilisa kuphela ababoshwayo nabesifazane ekhona amajele aboshwayo ababoshwa kuona, but isilwane nesilwane mawusebenzisa suke sokufanele sihambisane nobulili bakho. Ngeke ngivane ngiyogeza ngeqhude ngumuntu wesifazane ngibe ngisusa amathunzi alandela impilo yami. Kunoma yipi ritual ozoyisebenzisa wonaka uma kuukuthi siyokwenza umnikelo wezalukwazi sisebenzisa isikhukhuka sempangela. Uma kuukuthi umuntu wesifazane oyohlatshelwa imbuzi kusetshenziswa imbuzi yesifazane. So isilwane nokunikelelwa kwaso nokuhlanjululwa kwaso ubulili baso buya nokuthi onjani lo muntu osebenzisayo. Kufana nokuthi masizoya esimeni sembuzi kunesikhathi la uthola khona ukuthi uma ubulili bento ethize noma bomuntu othize besidalwe esithize ubungaqondi usebenzisa intondolo imbuzi etheniwe ongenaka ukuthi iubulili buni imbuzi engakazi khwela. So konke lokho kuhambe kutheni asizukwazi ukuthi sithi thina iqhude ngenxa ukuthi obana babusa umhlaba. No, ne representation yemimoya ibalulekile. Ila take impethu before ngidedele Xolani. Angizwa kukhona mhlawumbe ongafisa uvala ngakho kulokho okushiwo uza kwena. Yebo kukhona engifisa ukubeka baba. Yes. So njengalokhu nje kobulili ubulili besitwana most especially mase sizanakala embuzini kuyenzeka ukuthi uthi umsebenzi uqondene nomuntu wesifazane kodwa kube imbuzi yefilisa. Oh, okay. Njengalo msebenzi nje lapho umuntu wesifazane suke exolisa khona umezalele ekhaya ngemfazi wamuntu. Lapho uma ixolisa kusuke kudinga ukuthi axolise ngembuzi yesilisa ngoba uxolise emakhehleni la ekhaya. Okay. Indaba onkakasi sibeka imbono ngendlela ehlukehlukene. Sithini isintu ngendaba yejele. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Right, isintu nejele sithini 0861596596 my guest uDokotela uDlomo kanye noDokotela Umnyati sikhuluma ngale ndaba on indaba yesintu kuzoshayeke u8 unombono. We've just had nje omunye umelaphi ebeka iperspective yakhe wena ke unombuzo kumbe umbono as well. You're most welcome to share your views. Ngikanongoma no escort kubo nguMusa Zulu Mageba. Sawubona baba Mthiyani. Yebo sekumukela eGagasini. Niyaphila baba. Siyaphila wena unjani? Siyaphila nathi asibingelele nakumama umnikazi wakadlomo nakubaba Umnyati lapha e-studio. Amen. Mina la baba nginombuzo la. Ubaba uke waboshwa kuleminyaka yakudala. Cishe wahlala 11 years ejele. So nami ngike ngawumuntu olenkinga yokuboshwa. Cishe impela 5 times. Ngingena ejele ngiphuma for ama assault nje. Ngicela ukubuza ke la uyihambele e-studio ukuthi kuyenzeka nibe ukhondolo thizeni noma kusokukhona okufanele ukuthi ubulungise. Ngoba nomfowethu esilamana naye uke wanenkinga efana naleyo uboshwe ngabo 2010 kodwa uze waphuma ngo 2019 ejele. Yeah. Manje Mageba bashayelana abantu laba. Hayi baba Mthiyani. Ngoba kusho ukuthi nje isandla silula futhi ngiyasola ukuthi lentelezi le esegazini. Hayi bebe ngiprovoke nje isikhathi esiningi angithi ngile ndoda le ebukekayo abanye bebe ngithatha kancane. Okay, so nomfowenu enizalwa naye yiso leso. Naye ubelule esandleni. Hayi umfethu ke kwaba ne-accident ke kuyena. Okay. Alwa nomuntu kanti uzolimala egcine sedlulile emhlabeni. Okay, right? Nyati? Okay. Mthiyani, khona lento ekufuna silungise. Uyabona uma ekhuluma ngomkhokha. Uyise kwavuka isidalo esithize. Ayesibalekela sasisimkhaphela. Ingakho aboshwa 11 years. Ya ngizwa ngithini mfana? Uma ebuya angangakuhlambulula lokho okokuqala ukuze ngingaweli esizukulwaneni sakhe ezizalwa nguye edongweni. Uyangizwa? Number 2. Kwase kusuka ke manje ke kwanamathela nina ngoba ubaba wakhe akazange futhi aphinde akubhekelele ukuthi why yena ngene ejele.
uyangizwa ngithini kwasala ke manje ke kuntaza emoyeni ukuthi kulenga ukuthi ubeboshelweni ingakho wena uboshiwe nomfweni waboshwa abanye bakuvukela kusho ukuthi baqala bakwenze zonke izinto njengoba ucazile ingoba befuna ukukulidela kuboshwa isidalwa sisasebenza vese okufanele nina njengomndeni kini nihlehle niyobheka ukuthi ngesikhathi ubaba keqala ukuboshwa yini eyayimbangela khona na ukuze niwashe le yanto eya affect ubaba wakho bese nigeza nani ukuze yonke into yenu ingaphinde ibe ne conflict empilweni emndenini. Baba ngicela ukungena nje kancane kuleli lembangela ubaba izathu esenza ukuthi eboshwe kwakunempi kusuthi kwakunempi yesigodi kwenzeka into efanayo njengoba nomfowethu kwagcina sekudlula umuntu emhlabeni ngaleyo ndlela leyo kwasho ukuthi waye involved naye ingakho ngithi ngani kwakunempi yesigodi impi yesigodi iliwa amabutho angekho ngaphansi ka50 kuyaphezulu angithi ukuze yena ijele liphume nayo iqhubu yini imbangela limkhethe eningeni uyangizwa ngithini manje ilangi yakhona ukuthi umnyombo umsukwa kwakuyini nibheke wona niwenze niulaphe nimxolisele mayingaseke emhlabeni bese nibuya nizoyigeza nina bese nilungisa lokho kwakulungisa okwakufanele kulungiswe uyihlo esidalweni samdedelayo. Hayi no baba liyacaca ngiyabonga nje kakhulu ngiyabonga nakuwena baba uMthiyana eGagasi ave lisifundisa ave lisakha nje siyalithanda kakhulu ngiyabonga kakhulu ngiyacacisa le siyabonga kakhulu futhi nale Gagasi futhi likuthanda kanjalo hence see sound of KZN now again ama comments akhona on our Facebook page ethi indaba with Alex right uzanele uzothi sabona baba Alex kanye ke nomyaka beno Dinangwe mina ngiyaboniswa into besiyenzeka ngempela futhi ngiyayiphupha njengoba kade besho ebesiyenzeka ngise Pietermaritzburg eCaluza and then bese kuzoba ke umbongeni nakho njalo ukuthatha imfundiso zasejele njengalezi zinto okuthiwa yinombolo kuyalenza ithunzi lokuthi ijele kugcine sekuyisizinda sakho and then bese kuzoba ubheki imncwabe mina engikwaziyo ngami okwenzeka ukuthi uma uphupha ujahwa izinja lisuke likulandela ijele ebese ke ngicela lapho ke kumama wami kanye nobaba wami ukuthi ke bethi nje ukwehlisa okay ekutheni mangabe besichazela kahle ke bethi ukwehlisa ngesilungu noma kuyisizulu esidip basihumushela okay so yakushuthi lana kufanele nitholeke imiddle ground yokuthi isizulu uma siba deep nispice kancane ngesingisi ukuze ima 2000 yezo61 and then nasesingisini ke kushuthi nizoshare yeah umlalelo weGagasi ngempela ke lo yeah sure and then bafethu nayi ikhulunywa le yokuphupha izinja ngoba na uyayireza la ubheki yabona izinja zisichitho versus isichitho sikulidela entweni eziningi ezimbi hayi ezinhle uyangizwa kahle ingakho ke iphinda izinja iphupulazo liwele kwicategory yokuphushela umuntu ejele okay yayizwa lento ngisho izona ke izinto ufuna bayiqaphele lezo mawuphupha izinja susa yonke isichitho ngoba kususa khona inkinga kune conflict empilweni yakhe ezodaleka egcineni ugcina ungasakwazi ukuya phambili. All right sure ngikude mfuthu Jeza emalangeni inumber it is 0861 596 uhlelo indaba on Gagasi FM sekubingelela into mfuthu yebo sabona ukuthi Alex nabo baba noma lapho emsakazweni yebo siyavuma sisi yebo mina la nginenkinga ngaboshwa ngo2021 ngiphuma ngisebenza as a security so ngikhumbula ngelooting so savinjwa sasibaningi nje kodwa kwangakuqala ukuluthwa esiphingo ngaboshwa that day for 10 days ngihlele esiphingo ngiboshiwe uma ngiphuma angizange ngize ngikwazi ukuthi ngigeze so angikaze ngize ngiqale nje ukugeza bengifisa bangisiza ukuthi ngingageza ngani ngoba akulungi lutho aziclearisheki ithupha mangithi ngiyochecka cause icala liphele last year mangithi ngiyochecka kuthiwa ngine-pending case mangithi ngiyabuza emaphoyiseni kuthiwa it's because asiliqedanga sonke icala ngoba sasu-23 sa-end up asiliqeda su-10 icala so nje yonke into angikwazi kwenza lutho uma ngizama ukuvuselela izinto zami zaka-security ngivinjwa yithupha and bekuyiyi-breadwinner ekhaya akwenzeki
lutho. Oh, okay. Mnekathi? Yes. Ngiyaxolisa ukuzwa udaba lwakho sis, but if uzoyibheka ibuyela mhlawumbe enkulumweni ubaba uMnyada sekayibeka ukuthi kukhona lento njengoba nina uyasho ukuthi nanu 20 something nagcina ne u10 and laphela icala but still bathili pending. Uyayibheka lento ukuthi inesulphezi especially phezulu kwempilo yakho ngoba ke ngesababala lababanye leli sulphezi lihamba nethunze limnyama eliphezulu kwempilo yakho ngoba iyavela kumina lento ethi kwakuwona ukuthola lo msebenzi owaboshwa ukuwona kwakunzima vele so ekutheni ugcina usufika usuluza ngalohlobo asibheke into yesinyama nesichitho but siphinde si reverse siyobheka indlela ozaleke ngayo nendawo phahla kuyona ilapho la soqala khona sizobheka kuphela ukuthi ugezeka kanjani ngoba ukugezeka sekuwumphumela wani we foundation la wena umi khona so mengingase ngithi mina thatha ukuthi nokuthi kuzofana nomuntu okugeza wena ngikufaka iperfume ngingakhucululanga insila so kumele thina sibuyele emuva mhlawumbe ngakuhle uma ungathola umelaphi endabuko ahlale nawe phansi ngoba izinto zakho zimnyama kusukela emuva nendlela owazalekwa ngayo kwaba nomsindo nokubangwa izidalwa phezulu kwegazi lakho so uhamba ufuna manje sithi siyalungisa ngicela nje ke siqale phansi mntanami esiqale endabeni yasemsamo wami yes si reverse nje mhlawumbe ungathatha noma yinamba egcineni o uthola umelapho oseduzane ngoba indaba kufanele uyihlalele phansi njengoba ngisho ukuthi bese ngakuchazela uthatha ukuthi ugeze ngakho kodwa ngoba indaba yakhe ijulile until sihlehlele emuva nayo ngoba lempo obhekene nayo into esuka mina ngathi amahlandla amathathu mesiphindele emuva ngokwe generation yakho akuyona into ekuwe kuphela umndeni wakho khona isinyamo naso okay ngiyabonga ngithatha inamba okay siyabonga kakhulu sure siyabonga yaza inothele lento kade uyishathe sikhuluma ngayo nje earlier ekutheni isiZulu njengalo lonke amanye ama languages siya ngokuya sizothi siya develop ngokuhamba kwesikhathi yabo nje ma usuku uzolana nomuntu ngiyazi ukuthi namhlanje seke kuthiwe ngiyaxolisa ukuzwa lokho ngoba kunalo sorry phakathi kanti iqala bekuthiwa ngiyadabuka ukuzwa lokho so isingisi sibuye siwenza sorry ube wodwa usorry ukuzwelana yes no sorry wancesa yeah so in this instance kusho o relevant ilo sorry wokuthi ngiyadabuka ukuzwa lokho I'm sorry to hear that yes okay so siyavuma inyanga ilento phela ukuthi angithi kuthiwa zama ukuthi silinganise no don't worry I mean the beauty of being a gagasi ukuthi uma uJoshua ubalekela ngakumageba Mageba 40 ubuyela ngala futhi ke thina ekho sekunama 2K elinye igama nje for instance man ndikhuluma ngendaba yokuphahla ibihlala ibuza like ama message angena ku DM ukuthi yini ukuphahla hence ke nihlale nibuye nishaye ngelanguage abayizwayo indaba on gagasi you know ezikole ivula uzobuya sewe namagama amasha kuthi kwi-vocab yakho indaba ngibingelela Alex ngithanda ukubuza la Alex ukuthi yini esuyigezela kahle ngoba manje into ebayinkinga isemphakathini mothi ubuye ejele ngiyangizwa ukuthi umuntu uyafuna ukugeza before ungena ekhaya bayibuye ejele inkinga iba semphakathini ngoba umthetho wase South Africa sawazi ukuthi kuba nzinyana ukuthi uthole nomsebenzi uma umuntu osebuya nasejele yaye ngicabanga ukuthi hayi depend on icaleni lakho ukuthi wenze liphi ihlobo lecala mawuzobuyela emphakathini ngoba manje umphakathi awubheki nje umuntu ofanayo ngibonge ngibingelele Gagasi ngizocela kubo anonymous inasina senta kuhloko esikhulu mhlambe sengaphupha 2-3 times ngiphupha nje ngejele kwabanye ngaphupha ngifake ingubo not mina ngiphupha laba abafaka ingubo eorange sisendaweni esehall nje kulesonto edlulile ngithanda ukuphupha omunye ufanele ngasekhaya eyinqumunze buthe mengabe eyisusu uzipho la kubhozo wanginikeza uwona lo zipho lakho libhalwe ukuthi life in prison so ngathi mina angilapho lo zipho akulona lami wathi hayi kuthiwa ngilinyezelo ngathi mina akusilona lami lo zipho so bengicela ngicacisele ukuthi lapho kusho ukuthini cause ngiyadidela ngibonge okay nisazophendula siyabonga nathi sibona yebo ngimngelela ngomsakazo kodwa bese mina nginenkinga la unqobile kaZulu lo nami ngingakuphupha impela ngathi ngejele yabo kodwa manje athi ngihleke umngane nami hayi lokho lifika iphupho mhlambe lafika kabili kathathu kaboshwa
khona boshela nje idinwa engacacile icacile ngikhosi nase kanto lezinto zami zingatholakali noma sengifika kodwa ngahlala nje ejele 6 months izinto zami behamba kahle emva lokho sengibuya okay ngenza ngayolwandle ngathola nezinto zokugeza kodwa emva lapho nje sekuphela unyaka manje izinto zami ayihambi kahle azimnyama njalo ukukhanyayo manje abanye bathi ngivume izinto zesintu zona mina ngizenza ngazi noma ngabe iqiniso noma engakwenza. Okay, no, we're sorry to hear that. Okay, so ubhuti loqala bathe ekhuluma ngendaba yokuthi okunye kwakho singakuthathi ngoku spiritually kusukuyilokho nje kutheni ijele line stigma uwona umphakathi ohluleka uku-accept so leyo nto uyabona ukuthi kunika ke shy confidence yakho before uyibuke ngokwesintu and bese kuzoba ke labo abayi2 abafakazisa ukuthi yes amaphupha bebekhona and interestingly bobabili bathi kuze kube 3 times and then ke lo ubesha into ayiphupha ngomunye umuntu efake ingubo zase prison and then lo ogcina uthi bathi uma adususa ejele isign ukuthi fanele uthathe izinto zesintu mhlambe efana nobungoma kanje kuyiqiniso yini lokho so ningaphawula ngicela ukuthatha lo wokuqala and then umnyado uzothatha le yes ngicela ukuthatha umilalelo lokuqala ngoba ngizwe ngathi uba nombuzo futhi ukuthi kahle kahle kugezelwani uzwa kuthiwa gezwa before ungene ekhaya but istigma esikhulu noma ukucwaseka okukhulu kuba ngaphandle emphakathini ngeke sikuphike vele ukuthi ngaphakathi ufike uinfluence ngempilo okufanele uyiphile ngaphakathi ke angina experience ayo angiyazi kodwa kuyayikusho kwesinye isikhathi ukuthi uma ufuna ukubuyiselelwa isimilo kukuwe mawudlebeleke uyadlebeleka lapha yana so uthi mawuphumela ngaphandle ugcina usuvaleleke ekutholeni imisebenzi ithupha njengoba usisi kadesho but injongo noma umgomo wokugeza sike sayichaza lento ukuthi ijele ukuboshwa njengoba kuzoke kubonise ngamaphupho kusuke kunesinyama noma kunechilo noma kunefu elimnyama eliphezulu kwakho yilelo lifu ke suke siligeza okunye futhi kuyenzeka ukuthi umuntu aboshwe ngayi ngoba kunalelo lifu exactly ngenhla yendlela akhuliseke ngayo uthola ukuthi iphumile esandleni kule kuthi ufana noantibani so to wrap lezi zinto up is to say if kuukuthi uyageza usuku ususa lokho ku spiritual okuwumthelela wokuthi uyongena then how you carry yourself emphakathini sekukuthi wena simiseleleke kangakanani isimilo sakho kwi experiment oyiboni ejele Dr. Umnikathi Dlomo ke lo Dr. Mnyati yabona laba bawu2 izinto zabe ziyefana manje bebheka kahle labo gcina kodwa loqala nalo okade ngene live okade isecurity waboshwa ngo2021 ngeLutheng yabona ijele khona lento eyiphutha mina ngiyalikhuluma iqiniso ngoba lenjalo yabona mawuzonika umuntu ushwele kade eboshiwe ufuna umnika ushwele unayo indlela azophila ngayo ngaphandle yabona kusaleke kwi Department of Correctional Services lokho umthetho kawukho at all yangizwa ngithi ngoba umuntu unestigma nje ufike emphakathini oqala kunohlelo kade lenziwa kuqala namanje basalenza kodwa bahlukahlukana abantu ukuthi kwenziwe iconsolation kubantu kumoniwa nomoni yangithola ngithe so ke manje mase kwenziwa iconsolation ngesikhathi uphumela ngaphandle sekufanele nina nobabili kade nenze iconsolation kube khona abantu abazonleader abangaphansi komthetho ngaphansi kwama social worker aphuma ngaphansi kwa correctional services azokwenza ngakini angithi ngise middle of engilanyoni ngiyalingalisa ngathi abazongnikela emphakathini kwenziwe ama seminars kuxoxwe ngami ukuthi senginjani ukukhuluma ama social worker sesihamba nalabantu abakade bazi ukuthi bona abantu bendawo mina ngienemy kubona sisibambisene okoqala lokho okwesibili bese kususwa izithupha the time ungagwetshwanga 100% icala laphela kwathola town aqala kufanele ngesikhathi kuqedwe iqala liqedwa nya umseshi imantshi kufanele kuhlalwe phansi icala ifile ivalwe ngoba icala ligwebanga oqala lokho yabo okwesibili nokugcina kufanele futhi bonke laba kade bephupha laba bawu2 ngoba bebephupha vese bona baphuphile kuze kube kathathu isixwayiso 1 isixwayiso 2 isixwayiso 3 engani nasemsebenzini
uba nama-warning mase ngaphezulu kwamathathu uphuma ngesanga ingakho nethongo libadedela ngoba abakubukanga ekuqaleni usaveza ukuthi banenkinga. Indaba on Gagasi. Sanibone Gagasini. Ngithi mina ngisacela ukubuza la ngiwumuntu oke waboshwa ngahlala impela ejele kodwa ngagcina sengiphumile. Manje lo nyaka ngingaphandle owes 4. Kodwa amaphupha ami impela angikhomba ngathi sengathi ngizokumuntu ozobuyela ejele ngoba isikhathi esiningi nginokuphupha ngiboshiwe ngaso sonke isikhathi ngiphuphe kuthiwa futhi angihambe ngiyophakela iziboshwa kodwa ngigcine ngayiphakelanga nazo lezi ziboshwa. But Alex ngicela ukubuza mina bandla ukuthi uma ngabe umuntu eboshiwe angithi njengoba nje thina sizingane nje siboshelwe ingane leyikhaya, so uma ngabe uNkulunkulu ephakamisa isandla phezukwayo iphuma ukuze izongena ekhaya singayigeza ngani, bese kuba liphupho umngani wami uphuphe engathi khona othi khuleka sekuzolunga bazoza bezokokhela ilahle kodwa yena uxabene nomngani wakhe. Sanibona ulindo kuhle empopomeni. Ngicela ukubuza nganoma kuyiqiniso yini lokhu ukuthi uyakwazi ukuvakashela umuntu wakho osejele mhlambe inikezwe i-room thizeni yabo mhlambe angazi nini sijabulise angazi noma kuyiqiniso yini but ngiyayinkosi kuleyo case leyo nawe okade umvakashele uyakwazi yini ukuthi ubuye uzogeza because kade usendlini emnyama and futhi ojele because ojele nawo phela bahlala elokho ngaphakathi bangene esitokisini bangene emajele nabo kuyadinga ukuthi bagezwe hlahla bagezwe because now since besebenza khona bayangena emajele elokhu ngithi ngine emnyama nje kahle kahle. Sure, sikuzwile futhi. Alright, siyabonga. And then leyo qala ubethuswa umlaleli ukuthi kuthiwa kaphakela iboshwa but igcine kungenzekanga, so like yabona amaphupha lokho evela and I understand ukuthi enye impendulo izovela umlaleli esarecorde iVN okunye kwakho bese nikuphendulile, so I hope umlaleli ukuzwile kukanjalo. And then bese kuzoba khona ke naleyo ukuthi ke ingane iphuma kanjani igezwa kanjani. We did say ukuthi ke umuntu angakwazi ukuzenzela yena, right? Yeah, and then umulalela nje podcast lolu hlelo mhlawumbe sifiqe sesiphakathi eminye lemibuzo uthola ukuthi ngesikhathi iqala uhlelo ibingazange yenzeka. So the question now is yeah, ngiyayizwa question emlaleli leyo ukuthi umuntu ongaphakathi endlini eminyama osebenza khona uyadinga nokugeza. The same question engingezwe nithi abantu abasebenza emoshwari. Nabo kuyadinga ukuthi bageze amathunzi ukuthi bathinte idumbu njalo njalo. So but le emaphoyisa asejele ma ngizomphendula umkhaya wami empophomeni. Ngicabanga ukuthi into yokuboshwa sisuke sikhuluma ngomuntu ongene ngesizathu asenzile noma ngasenzanga. Ila iba khona spiritual. So ilento esigezayo ukuthi leli chilo nalesi sinyama ngoba ulapho wena ngento eyehlele wena izigcina igcinise ekutheni uhlale kule ndawo ingakho kuze kuthiwa indawo emnyama, not necessarily ukuthi uphakathi endongweni ze correctional service engizobuyela kulento yabasebenzi mhlawumbe nesivakashi sakho akukho lokho, kodwa wena mnikazi wesenzo ogcina usuphoqeleka ukuhlala kuleyo ndawo ngenxa yaleso simo ilento ke sigezayo. Yeah, mawudlule esandleni sephoyisa wabona ubuso bemantshi noma yijaji then ke kodwa nje ezosebenza khona it doesn't apply. Oh, all right. Bufungeda lapha Mthiyane nga-eda nje kancane ngoba vese isikhathi esiphelele. Yeah. Okubalekile lokho mkhulu. Yabona le agrezile ukuthi khona abantu uthola ukuthi kuzovakasha uMasibanibani avakashela umnyadi ajele ngoba umngakhe umnyadi uboshiwe. Mawuboshiwe ususiwe intweni zenjabulo at all. Yeah. Sekuyi corruption ke vese yona leyo. Yes. Ukuthi wena uvakashelwe ejele. Okay. Shuthi inkinga leke ebhekene nani nomnyanga yoku correction service. Yes. Bafethu ngifisa iqede le ndaba kodwa khona iphathi esingangenanga kuyona ukuboshwa kuhlukeneyo sigcile thina ku correctional services. Umuntu uyaya enkantolo whether induna noma ikonkosi afika gwejwe akhiphe nenhlawulo engabe kuzoba imali noma kube inkomo ukuboshwa nakho lokho, right? So would we classify ukuthi musuke wayovela esigcawini sakonkosi noma sasenduneni wabekwa icala
fanele ugezwe futhi abanye babeze badingiswe basuswe endaweni ngokomthetho wezigodi. Yes, kukuboshwa nakho lokho. Ingakho sithe uma icala lokho, uma uphuma ejele ususigwebile mhlawumbe isigwebo sakho noma leyo period, hamba uyogeza before ungene ekhaya. Kodwa kubalekile ekutheni ke emveni kwaloko bukani cause nidingiselweleni yini enenza ukuthi nize niyophe phansi kwesihlahla niyoqula namakhosi. Ibalulekile le nto ngoba leyo nto ibisho ukuthi bhekane emsamo nibheke ekhaya ukuthi ikuphi la kufanele silungise khona ukuphelesa ukuqeda lesi sinyama sokulandelwa amacala. Ngizwa kahle, ngizwile Golide. All right, so sibambalana ke i-conversation isina namhlanje ebekade kunomadokotela uMakhosi Mnikathi Dlomo kanye nodokotela uThule Bonamnyati. Ama numbers enu ke sikole kuwena Dinangwe. Ngiyabonga. Inamba yami ngitholakala ku 074 051 4679. Ngicela ukuyiphinda 074 051 4679. Ngitholakala ePietermaritzburg. Sibonga kholo Dinangwe. Dr Mnyati. Umnyati utholakala Jikamashu ku 083 468 6173 083 4686173. This is Indaba Yesintu ngoLwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Talk to Allah. Oh, Indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.